Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwi lami ekwababa angomhla ka-12 June. Ugogo-ke ugcine equleke kanjalo-ke guys, emva kokuthi phela a-confront ngokuthi wadayisa umzimba-ke wengane kadadewabo. Umane nje ubangizwe wamvusa wathi, vuka wena musuke uyiqulekisa. Utheme evuka lapho umane wazenza umuntu ohlanyayo, wathi Sizani bona befuna ukungibulala. Kwathiwa hey, thula, ngampela wena udayise ngodadewethu, emncane. Kahle kahle wena kwakumele vele uyinakekele lezi iy'ngane lezi, kanti wena awuyinakekeli, ufuna ukwenza imali ngazo. Thengisa ingane encane umdala kangaka. Lalela la, ngifuna nanokukubona la kuleli khaya, ngiyakuxosha, hamba le khaya. Wathi ngihambe ngiyephi? Wathi uzobona, hamba uyodayisa ngomzimba, ngithi vele into oyaziyo iyona leyo. Bona ukuthi wenze njani. Wabekhipha iy'mpahla zakhe zonke zokugqoka guys, umfuqa ngaze ebusweni, wathi akaphuma aphele guys, ugogo omdala. Kodwa-ke phela kube kufanele ngoba-ke amanyala kade wenza guys, ayaswabisa. Akupheli-ke lapho. Nangu-ke guys Uzwelakhe-ke uyadrayiva, uya le emzini-ke kaBahumi uyombeka khona. Umane nje wathi sisesangweni, hhayi washintsha ebusweni uBahumi. Wathi, hhayi singahamba. Wathi hhayi bo ima phela. Wathi goduka, ubaba akumelanga kubone la. Wathi hhayi ngobani kumele sikhulume kancane ngizama ukuchaza. Wathi ngithe hamba ubaba engaze aqhamuke. Guys, umuntu akaphathwa. Wabeqhamuka ngampela ubaba kaBahumi, this time around ephethe isiqwayi. Guys, siyakhumbula ngosuku lokuqala efika lapha Uzwelakhe ezobika kubaba kaBahumi ukuthi uyamthanda futhi uyimisele ngokuthi amshade. Wafika ephethe isiqwayi, wathi baba nginanoma yinini la ngizusa khona indodakazi yakho ubuhlungu, uthathe lesi siqwayi ungishaye ngaso. Guys, kuye kusho ukuthi ungaboyisha into unganaso isiqiniseko sokuthi izokwenzeka noma ngeke yenzeke yini nu. Cause Uzwelakhe wayengayitsheli ukuthi lesi siqwayi ngampela sizomudla. Ubesiphethe-ke namhlanje lo baba efuna ukumqeda nyangaso. Wathi wena mfana, uyadelela wena, uza la kwami uzongidelela emva kwale nto oyenzile. Wakhuza uBahumi wathi baba uyahamba, asisathandani nje, ubezongibeka la esangweni kuphela. Hhayi amudla lawo magama-ke guys, Uzwelakhe ukuthi hawu noBahumi useyamjikela manje uthi abasathandani njani, ngoba phela ngayizolo bengingathi sebexolelene la bantu. Guys, ungene ngaphakathi-ke ngasavalelisanga uBahumi. Ubaba kaBahumi wambangela ihlo libi, ihlo lenyoka guys. Uzwelakhe bonakala nje ukuthi akamukelekile lapha koMutawunge at all. Akupheli-ke lapho. Namhlanje-ke bekade kuwusuku olukhulu for abantu bakaMkhize. Uzwelakhe bekade ezosayinisa abantu abayinkampani enkulu laphaya kule nkampani yakaMkhize. Ushilo-ke esekhuluma nestaff ukuthi namhlanje kubaluleke kabi ukuthi-ke sibe yimbumba ngoba kuzosayina impela inkampani enkulu under igama lethu. Kuzomele nenze sure ukuthi nani niyifundile le contract ngoba mesibuza imibuzo uMr Chetty kumele sikwazi ukuthi-ke siyiphendule. Hhayi bonke bavuma. Kuthe kusanjalo kobe kufika-ke ubaba omdala wakhe-ke engene esenyobozela ngomnyango. Wathi hhayi bo baba, ufunani manje lana Gcwabe? Wathi hhayi ngithi phela nama ngibheka ukuthi i-meeting ayingiphuthanga yini. Wathi angithi ngithetha i-day off, kahle kahle ngikunikeza i-leave yesonto lonke ukuze ukwazi phela ukuthi ukhulume nabantu balaphaya kaMbokazi, kwenziwe lo msebenzi kama ukuze phela ngikwazi ukolobola uBahumi. Wathi khululeka ndodana, yonke into ilungile. Namhlanje ntambama ngizohlangana nomalume bakho sikhuluma indaba yokuhambisa-ke amalobolo akho. Yonke into izolunga ndodana, ukuthi bengingafuni ukuphuthwa nayo le meeting le ebalulekile. Anisho-ke athini ama-agenda. Hhayi wachaza-ke ukuthi hhayi kunenkampani enkulu abazoyisayina namhlanje. Wathi awuzwa-ke, awugcwabe, awukhabazela, hhayi ngizobe ngikhona kuleyo meeting nayo futhi. Angazi lo baba ukuthi why efuna ukuba kuleli bhizinisi kangaka guys, lakho uyaqhambukela ngisho enikezwe i-day off akafuni, lakho ukuphuthwa yilutho ngoba phela guys siyalwazi udaba. Ufuna ukuba amadodana akhe aliphathayo lela bhizinisi one day mase seqedile nya ngozwelakhe. Guys, kuthe sekuleyo meeting-ke hhayi impela-ke indiya ekuthiwa uChetty beli impressed nge-presentation-ke yakhe Uzwelakhe. Uzwelakhe-ke uyishaye yabo ubuchule i-presentation yakhe, waze washo ukuthi-ke if ever we disappoint you, you are more than welcome to take your business elsewhere, but I wanna assure you ukuthi mina uma ngenza ama-promises I keep them. Hhayi nangampela guys kwashawa izandla. Sesayinile kuMr Chetty, hhayi
kwadrinkwa i-champompo, kwafika i-champagne guys, kwashawa u-cheers, kubonakala ukuthi le deal le it's a real deal. Guys, ubaba omdala-ke wakhe uhambile-ke ohlangana-ke nabanye omkhize kuzokhulunywa-ke indaba yamalobolo akhe uZwelakhe aya laphaya koMotawong. Hhayi, ushilo ukuthi umfana kumele simeseke, umfana uyasebenza, umfana namhlanje-ke kade ezosayina idili ezosenzela inqwaba yemali, amamiliyoni ngamamiliyoni. Hhayi, bonke bangcongcoza-ke basho ukuthi hhayi impela kumele simsapothe lo mfana. Manje-ke lo baba njengoba esefuna ukuhambisa la malobolo kangaka, bengilo ngiyibuza ngiyiphendula ukuthi hawu, kushintsheni-ke manje? Ngoba zolo lokhu bethi la malobolo akumelanga ahambe ngoba akafuni uZwelakhe athole isizukulwane esophinda sikheqe, hhayi isizukulwane sakhe phela lesi samadodana lawa awazalile yena. Manje usethi hhayi alihanjiswe ilobolo, hhayi impela wonke umuntu makahlangane ndawonye ukuthi-ke kwenziwe sure ukuthi la malobolo ayahamba. Why? Kanti hey guys, impendulo ngizoyithola ngekudala. Lo baba lo uyathakatha guys. Uhambile-ke namhlanje wayothatha ukhamba guys, ukhamba oluzophuza-ke abantu balaphaya emcimbini-ke uyolobola-ke uBahumi. Ufike waligcoba into eyisitaputapu esimnyama lolu khamba ngaphakathi. Wathi lo baba ozophuza kulolu khamba lolu makangayitholi indlalifa, masigcine isizukulwane ngaye, makungaphinde kube khona isizukulwane esisha esizophuma kulesisu salo muntu lo. Imagine guys, kahle kahle kusho ukuthi uZwelakhe uyena owokuqala ozophuza kuleli khamba, ebese-ke yonke into yakhe yavaleka, uBahumi angayitholi indodana ukuze phela kungabi khona isizukulwane esophinde siphazamise iy'ngane zakhe. Yey, lo baba khohlaka lokungaka. Ufikile kunkosikazi wakhe esenza lowo mgulungwane loyo, wathi wenzani babe ebusuku kangaka? Wathi hhayi, imoto yami yabo inenkinga ka-oyela. Wathi manje sengazi uyikhanda ebusuku kangaka usalindi kuse? Wathi hhayi nkosikazi sengiyaqeda. Wathi ngeke baba ngene endlini. Wathi kulungile ngeza. Wabelithatha lolu khamba nalo sitaputapu esimnyama wakubeka eceleni. Hawu lo baba, kanti ufuna la malobolo ekuqhubeke kangaka ngokushesha kangaka, kanti uyazi yena ukuthi uzovala yonke into. Yey guys, imindeni ngakubulala uphila. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe nilike nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazwibela ami ekwababa angomhla ka-12 June. Ugogo-ke ugcine equleke kanjalo-ke guys, emva kokuthi phela a-confront ngokuthi wadayisa umzimba-ke wengane kadadewabo. Umane nje ubangizwe wamvusa wathi vuka wena musuke uyiqulekisa. Utheme evuka lapho umane wazenza umuntu ohlanyayo, uthi sizani bona befuna ukungibulala, kwathiwa yethula